Safika-ke leso sikhathi sokuthi kumele kungenwe edamini njengoba abazingeli benyoka bebeshilo. Sisesizibeni esikhulu esi ekuyisona siziba esihlonishwa kakhulu Bergville yonke. Zonke lezi ezinye iziba zikhosiza ngaphansi kwaso lezi ziba. So sithunyiwe ke lapha namhlanje ukuthi ke na sizolanda ichibi elihloniphekile elinamandla futhi amakhulu kakhulu. Eh kuthiwe ke eh, sizolithola la ngabo 1 ngabo 11 to 1 kanje ebusuku lilapho la kuzomela ukuthi khona sikhona ukuthola leli chibi leli kodwa sizolithola ngaphansi kokuthi kena umnomzane lo wakhona la okuyena umphathi wazo zonke inyoka zala eBergville uzo uzobe phuma ngaleso sikhathi bese shaya amanzi maye washaya amanzi uzo azokhala athi kla kakhulu thina sobe sikhona la emathendeni ekusuku sobe sesiphuma ke lapho siyongena lapha ya lapha ya ekhwazini lapha ya sigudle sithi sibhukusha sithi size sizowakha la amanzi la ekusuku lona leli chibi leli elizokwazi ukuthi kena siyobamba ngalo leya nyoka le lapha le yethoshi eh uready kodwa bhuti hayi ngiready ngiready mfowethu eh njengoba ubona ngisasekhona angikile ndawo eh inkinga nje ukuthi kumele siyibambe le nyoka le nethoshi yeah ngisasekhona ngikakayi eMaritzburg yeah mhm singena baba sho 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 singena singena sambe Siphe kwakwakhulunywa kodwa ngempempe Ayabanda. Ayabanda. Wakuthi shumi lapho. Wakuthi shumi lapho. Siyacela ke kuwe nenimanzi. Sicela ukuthi ke nakonke kuhambe kahle njengoba besicelile. Siyacela leli leli chibi. Sicela ukuthi konke kukhanye. Asambe baba. Hey. Yini kwenze njani? Iyodwa into esemqondweni wami kusukela manje. Yini kwenze njani? Khuluma. Umntana wami. Umntana wenzeni? Hey, sabe. Usesemncane kakhulu mfo. Sangane yiwona. Uhlangana. Sangane. Yiwo lo msangano.